uhulumeni wobandlululo ongafuni ukuletha lokho kuzimfuno zabantu abafunda ezikoleni ubafundisa ngeAfrikaans nje bengafuni ukufunda ngeAfrikaans. Abantu abasha eqinisweni namo 1994 ibona babehola umkhankaso ibona babebaningi. Ngibonile sifike lapha ka-1 2 une by election abantu ababengama volunteer behola umkhankaso kwangabantu abasha. Manje ke lo ukhetho lolu lamhla 29 May lubiza kuba wonke umuntu omusha ayibuze ukuthi yena uhlobo lomuntu omusha ngabe umuntu omusha osukuma abambe ngezandla ukulwela ikusasa engcono awula umkhankaso okuletha ikusasa engcono noma umuntu omusha ohlala nje lapha edidekile engazi kwenzakalani ngoba kwakumnandi kudala saphethe ikhathi ukuthi mawuzalwa ukhulu uqala ukuhlakanipha ube namaphupho ukuthi mangikhula ngiba mdala ngiyosebenza kuthenga imoto nomuzi omuhle. Kodwa namhlanje ngaphansi kwalumeni kaKhongolose emveni kweminyaka eyi-13 bephethe ingane isizalo izikhulu ifunde iqede isikole ihlale ekhaya ingasebenzi. Abantu abaningi abahleli lapha etradini abadle uhunga nabantu abaningi abahleze ezipotini abazalwanga iphupho labo kuyodla ihunga babe namaphupho. Uma ungasuye kulo mfana odla idakamizwa ufika umbuzo ukuthi lithini iphupho lakho uyokutshela iphupho ekhulu. Kodwa manje inkinga esinayo lo hulumeni okhona owenza isimo sibe nzima ukuthi ikusasa lezingane zethu kube kusesiqhakazile. Manje ke leli thuba esinalo namhla 29 May lingqayizivele is now or never. Is now or never. Kufanele siyokhetha uhulumeni omusha manje. Uhulumeni weqembu le-IFP. Kodwa ke ngiyancenga abantu baka eMsunduzi. Phela ngiyanicela hambani nosha door to door. Ebabona begqoka izikipa zamanye amaqembu ningabathuki. Ningabalwisi. Nibanikeze uthando. Nibatshela ukuthi iqembu lenkatha nomlando ukuphatha. Alithembisi nje ngoba ethembisa amanye amaqembu. Ngoba nalabo abantu banikeza abantu umhlaba mahala akazibanikeze umuntu umhlaba mahala. Thina sinomlando nakho umhlaba ehlezibone emakhaya. Umlando wethu lowo. Manje ngizocela kube nixoxe nabantu ukuthi iqembu lenkatha lakhe izikole more than 6,000 classrooms. Lakha ama colleges of education, lakha ama universities. Khona nathi nje lapha eMlazi kuthiwa MUT ofunda khona ingane zenu. Yakhiwa inkatha leyo university. Yamadolobha lana asungulwa inkatha. Salanda abatshali imali laba njengamanje ababaleka sengivulumile ngabo. Manje ngiyacela ke bakwethu hayi azingeni sonke emzabalazweni ngicela ukubona abantu bazophuma lapha kale bawuzabalaza beyokhankasa abantu basiphuma lapha nje hayi siyakhankasa thina likhona ikhansela eduze kwethu imali engekho ikhansela siyakhankasa thina ufuna ukubona abasho njalo ngoba mina ngithemba nina kakhulu bantu balapha eMgungundlovu ukuthi mase umkhankaso uholwe yini izowina inkathi. If you can all stand up and lead the struggle, victory is certain. We're going to win KwaZulu-Natal. But if you decide to sit down and do nothing and be a spectator, you must know we're not going to win KwaZulu-Natal. Manje ngizofaka ibonkolo namhlanje. Ngizothela ngeibonkolo. Zoba niphume nonke niveva ngaphandle. Ningena umuzi nomuzi. Nithi akuvotela inkatha. Hamba nonqenqa abangani benu. Endlala nabo. Enfunda nabo. Ninqenqa ihlobo zenu. Ninqenqa omakhelwane. Ninqenqa bonke abantu ukuthi awukhishwe lo hulumeni sehlulekile uphelelwa amaqhinga ngeke sebabikho lutho olungcono.